Wakwamodela? Yes, yeah. I've been faces of few companies. Oh, yeah. Okay, because kahle kahle sifuna ilokuzana iface yembiza, so sifuna usisi mhlawumbe one experience yembiza kanje. Inimbiza, but Imbiza umuthi wabesilisa lo umvusando. You mean like those umuthi lo wesiZulu? Yeah, but so package ngendlela ukuthi uyatholakala kuwo wonke ama pharmacy shops akhona la in KwaZulu Natal and ujwayelekile nje. Sifuna umuntu ozoba iface yawo, especially abantu besifazane, yabo. Sibona ukuthi wena ungakwazi ukuthi urepresent le brand yethu ngoba ikhuluma ngosisi mshuthi nje abahle nabantu besilisa ke, uyazi ukuthi bayabathanda osisi abahle, so le mbiza le. So I qualify because I'm beautiful. Ngiqonda ukusho lokho. Asonga ukuthi So umuhle. Ngi-suitable for this muthi wakhona. Mana sis, asonga ukuthi umuhle, sithe thina wena ungafanela imbiza, ube ubuso bembiza.